Uyangimangalisa. Yebo, uyangithobisa. Bathandekayo uyaqeda, uyayiqeda yonke inkani. Hawu bathandekayo nami ngiyathandwa, ngiyathandwa ngikuba. Hawu ngithi obaye, bayede Nkulunkulu onamandla. Siyavumelana ebusuku, sisho kuwena sithi bayede, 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 bayede Nkosi yami, bayede, oh bayede. Asihlabelele sonke namhlanje ebusuku namhlanje. Bayede Nkosi. Bayede Nkosi. Bayede Nkosi. Ingadlaliso yena. Ithi bayede Nkosi yami. Awukwazi sho bafowethu saqedile. Bayede Nkosi. Bayede Nkosi yami. Bayede Nkosi yami. Bayede Nkulunkulu. Bayede Nkosi yabantu. Bayede Nkosi yabantu. Bayede Nkosi yami. Bayede Nkosi yami. Yavumelana lithi bayede. Bayede, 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 bayede Nkosi yami. Bayede Nkosi yami. Bayede Nkosi engcwele. Bayede Nkosi ephilayo. Bayede Nkosi enamandla. Bayede Nkosi engcwele. Ibabe njengawe bayede. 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 Uyaphila bayede. Uyamandla bayede. Uyababazeka, uyababazeka, uyababazeka. Uyababazeka, uyababazeka. Uyababazeka, uyababazeka, bayede, bayede. Uyababazeka, bayede, bayede, bayede. Bayede. Ake simshayeleni izandla sonke sizihloko. Balo njengawe, balofana nawe. Ubalo njengawe, balolingana nawe. Ake simshayele izandla sithi bayede. Inkosi ephilayo. Inkosi enamandla. Ake simshayele izandla sonke etendeni. Sithi bayede. Sithi bayede. Sithi bayede sonke. Sisho kuyo Nkosi ephilayo. Sisho kuyo Nkosi enamandla. Sithi akekho ofana nawe. Sithi akekho njengawe. Sithi akekho olingana nawe. Sithi akekho muhle njengawe. Izolo nguwe. Namhlanje nguwe. Naphakade nguwe. Ukhulumile ngezwi lakho. Wathi bonke ababalekela embhoshongweni wathi uyabalotha. Size kuyimbhoshongo namhlanje sithi bayade. Uramakashakapa bayade. Nkulunkulu ophilayo wabhala uDavide wathi babheka kuwe wathi ubuso babo baze bakhanya bathi abazange baze bajabhiswa ubani njengawe. Kusho ibandla lithi hosana. Kusho ibandla lithi hosana. Kusho ibandla ebusuku. Kusho mama. Kusho baba. Kusho intombi. Kusho insizwa. Bathi hosana. Uyaliphezulu. Bathi hosana. Hallelujah. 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 Cela siphinde simxhobele izandla uYesu kakhulu kakhulu bathandekayo. Awucela siyishaye phezu kwamakhanda sishayele uJesu. Jesus. Acela mbuzi kaNkulunkulu namhlanje ebusuku sisamile sonke ngeenyawo zethu ngivumele bathandekayo. Ngamukele phakathi kwethu indoda kaNkulunkulu baba umsezane ngiyacela simshayele izandla kakhulu eseza ngaphambili egameni lenkosi uJesu Kristu. Cela siyishaye kakhulu izandla zethu. Singahlala phansi bazalwane egameni likaJesu. Sicela ukuthatha leli thuba sihlonipheni isithandwa sethu bazalwane umoya ongcwele osithwalile osazosithwala kuze kube phakade. Alibonge igama kaJesu. Ngiyacela nje lapho ohleli khona sibingelele sonke kanye kanye sithi siyakubingelela moya ongcwele. Ayikhona abangabingelelanga bazalwane, sibingelela umuntu onendlebe uyezwa, unezandla uyaphatha. Ngicela simbingeleleni bazalwane sithi nje siyakubingelela moya ongcwele. Oh siyabonga bazalwane. uJesu wasibona ukuthi siyohluleka ngaphandle kamoya ongcwele. Amen. Sasehlulekile vele. Namanje futhi siyehluleka ngaphandle kwakhe. Haleluya. Kodwa wawenza wabalula uNkulunkulu umsebenzi wethu wokubizela ensindisweni ngokuthi angasishiyi sodwa. Alibonge igama kaJesu. Awu amen bazalwane. So asisodwa sinomoya ongcwele bazalwane. Haleluya. Wenza umsebenzi wonke uJesu akamthumele wona ukuba azowenza kithi. Alibonge igama kaJesu. Uyasifundisa endleleni, uyasisola endleleni, wenza wonke umsebenzi ukusilungiselela ukukhala kwecilongo, ukuthi icilongo malikhala singasali bazalwane. Glory to Jesus. Ngiyacela once again bazalwane sishayeleni umoya ongcwele izandla, sibonge umsebenzi omuhle akawenzayo phezu kokuphila kwethu egameni likaJesu Kristu. We worship you Holy Spirit. Siyabonga, siyabonga moya ongcwele, siyabonga, siyabonga ubukhona bakho, siyabonga ukubanjwa nguwe nokuthwalwa nguwe. Dumseke ebusuku likhazimula igama likaJesu. In Jesus mighty name. Amen. Ngiyathanda futhi bazalwane ukuthatha leli thuba sibingeleleni umfundisi uNgubane bazalwane noma umfundisi uNgubane egameni likaJesu. Amen. Ama host bazalwane alemvuselelo. Glory to Jesus. Siyathanda bazalwane ukuthi sihlonipheni ingceku kaNkuluNkulu ezikhona. Ngizocela nje ukusebenzisana le list elabazalwane. Sibingelele ubaba umpostoli uMgwaba egameni likaJesu, sibingelele ubaba umfundisi uJele, sibingelele ubaba umfundisi uMpanza, umfundisi uKhumalo kanye nomama umfundisi uKhumalo bazalwane. Alibonge igama kaJesu. Mhlambe bese sibingelela nazo zonke ingceku zenkosi okungenzeka bazalwane ukuthi azibangabikho la kwi list. Siyathanda ukuthi sibabingelele abazalwane egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Siphinde sibingelele omama, obaba, intombi nezinsizwa kwelihle igama likaKristu Jesu. Amen. No Sunday school siyawubingelela. Sibingelele nabazalwane bethi esikhonza nabo lapha bengekho kanye kanye nathi la egameni likaJesu. Amen. Siyambonga bazalwane uNkulunkulu osithwalile kwaze kwazoba manje. Glory to Jesus. Ngaphandle kokuthi sichithe isikhathi eside, ngicela nje ukudlulisana lomlayezo uNkulunkulu akawubeka enhlizweni yami. Njengoba sekushiwo, isibongo sami ngwakaMsezane, igama lami nguMthobisi. Ngiyakholwa bazalwane uJesu wangenzela umusa, wangisiza bazalwane, namanje usayisiza impilo yami. Amen. Sibingelele nabazalwane abazelwe ithando ezintsha bazalwane abajoyina umbuso wasezulwini. Alibonge igama kaJesu. Haleluya. Babalekile laba bantu bazalwane, isizathu sokuma kwemvuselelo la kungenxa yabo. Haleluya. Ngaphandle kwakuba abantu sebesindiswe bonke bazalwane, bonke abantu sebeyibuyisele enkosini, ngabe akukho ukuhlala okunjengalokho esibuyeni sibe nakho bazalwane. Glory to Jesus. But ukuza kwethu kanjena nje kungenxa yokulanda imphefumulo njengalokhu uJesu esiyalezile bazalwane. Amen. Ngicela sivuleni izwi lenkosi, incwadi kaIsaiah chapter number 46. Ngicela ukufunda ke lapha kuverse number 1. Kodwa ivesi nje ngifuna ukuthi sithandazeni ngalo uNkulunkulu alibeke enhlizweni yami nje uvesi number 4. Lithi uBheli, isihloko esithi izithombe azinakusindisa. UBheli uyaguqa, uNebo uyakhothama. Izithombe zabo zingezezilwane nezezinkomo. Enibathweleyo bangumthwalo, banzima ezilwaneni eziyethileyo. Ziyakhothama ziguqa kanye kanye, azinawukhulula umthwalo. Nabo uqobo baya ekuthunjweni. Ngilalele wena ndlu kaJakobe, yonke insali yendlu yakwa-Israyeli engiyithwesiweyo kwasesiswini yabekwa phezu kwami kwasesizalweni. Haleluya. Noze niguge nginguye. Yebo, noze nibe yizimpunga ngiyakunithwala. Ngikwenzile lokhu futhi ngiyakunetshatha. Yebo, ngiyakunithwala nginikhulule. Ngicela umphinde uverse 4 bazalwane. Noze niguge nginguye. Amen. Yebo, noze nibe yizimpunga ngiyakunithwala. Ngikwenzile lokhu futhi ngiyakunetshatha. Yebo, ngiyakunithwala nginikhulule. Amen. Ngicela ukufunda nje khona ihumusho elinye nje bazalwane lesilungu engifisa ukufunda kulo leli verse. Listen to me, descendant of Jacob, all are left of my people. I have cared for you from the time you were born. I am your God. I will take care of you until you are old and your hair is gray. I made you and I will care for you. I will give you help and rescue. Alibonge igama kaJesu. Inkosi uJesu bazalwane ayibusisa ukufunda kwezilayo. Amen. Bazalwane, uMoya oNgcwele nje unginikezele umlayezo namhlanje engizowusho la, mhlambe noma ungangakhumbula konke okunye, ubambe nje ukuthi uNkulunkulu uyathwalana. Haleluya. Namhlanje nje mangizo khuluma la, uMoya oNgcwele ubeke lo mlayezo enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu bazalwane esimlethela, noma uNkulunkulu othume inceku yakhe bazalwane ukuthi kuzoma lo msebenzi la, uyathwalana. Haleluya. So ke uma kuphuma isimemezelo ke bazalwane sithi uyathwalana ngokwecebo lakhe noma ngokuthanda kwakhe, uNkulunkulu ufisa ukubathwala bonke abantu. Kwakuyiplan yakhe vele kwasemaphakadeni leyo. Glory to Jesus. Awu amen bazalwane. Ekuthwalaneni kwakhe ke, mhlawumbe singakafiki la, uma umuntu ezalwa, uzalwa esesewumntwana, agonwe umama, usuke emthwele bazalwane ngokwelanguage yethu yasemhlabeni, edlule igaba ezithile akakhula ngazo ezefika esigabeni sokuthiwa useyindoda noma useyintombi, makuthi usekhulile, lapho umzali ufika khona ethi, "Hayi, angisakwazi ukukuthwala, usukhulile manje ukuthi ungakwazi ukuthi uyimele wena." Alibonge igama kaJesu. Ukuthwala bazalwane kwabantu basemhlabeni lokho, ukuthi uma umuntu nje wasemhlabeni ekuthwele, ukuthwala unama limit noma unesikhathi akasimisile ukuthi ngizokuthwala from this period kuya kule period. Uma udlula kule period le, awusesiyona iresponsibility yami. Awalibonga igama kaJesu bazalwane. Sibangaka nje sonke, nawe uhleli lapho phansi, abanye baphethwe. Kunento akangayisho umuntu ukuthi ngathwalwa umama. Alibonga igama kaJesu. But kufika isikhathi kubo bonke abantu abathwala abantu emhlabeni mvelasi, lapha iphela khona iperiod yokuthwalwa, kuthi njengamanje ke sekuhlukana inhloko nesixhanti, zibonele, thatha indlela yakho, nami ngiqhubeke ngithwala abanye. Haleluya. Kodwa bazalwane, uNkulunkulu akanjalo. Awalibonga igama kaJesu. Sizwa yena namhlanje othi noze niguge. Awu amen bazalwane. Ngathi anizwanga lento bazalwane, kathi ngisho ngithe umuntu wasemhlabeni maye kuthwele umzali wakho, ukuthwala ufike esigabeni esithile. Uma ufika kuleso sigaba leso, iyahlukana indlela, ziyahlukana. Uthi usukhule ngokwanele ukuthi ungayithwala. Engani ukuthwala kwabantu kwasemhlabeni lokhu kokondla, kokondla inyama kuphela. Alibonge igama kaJesu. Ingakho uma usufike wayondla inyama yazi yafika kuleso sigaba leso bese thi ke indlela zihlukane. Hamba indlela yakho nami ngihamba indlela yami. Kodwa siyambonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi enze kanjalo. Ukuze ezovela yena ukuthi ke ukuthwala kwakhe akufani nokuthwala kwabantu. Because yena ekusithwaleni kwakhe usithwala ebuncaneni bethu engagcini ebuncaneni bethu ehambe nathi ekukhuleni kwethu engagcini ekukhuleni kwethu sidlulele esigabeni sobudala angagcini lapho sidlulele esigabeni sokuba mpunga angagcini lapho asithwale nangaphesheya kwethuna sesilele uma sivuka sivukele kuphileni okuphakade sivuswa yini osithwele umehluko wakhe nokuthwala ngabantu lowo ukuthi uNkulunkulu mayekuthwala akakuthwale kushiye ukuthwala ehambe nawe haleluya uyathwalana uNkulunkulu muzi waseKhenani uyathwalana uNkulunkulu muzi waseKhenani haleluya uthi noze niguge kusho ukuthi mangenzeka noma ngabe yini kule period ngingakafiki ukuguga ekugugeni kwami ngabe ngifikelwa isikhathi sokuhamba praise God ngihambe ngithwelwe wuye uma kwenzeka inkosi ingibusisa kuze kufike isikhathi sami sokuguga alibongwe lidunyiswe igama likaJesu uyongithwala nasebudaleni bami haleluya oh amen uthi mayekhuluma noJeremiya uthi ngingakakubumbi ngakwazi ngakungcwelisa bukani umama kaJeremiya kakazi nanokuthi uyoke efike esibelethweni sakhe kodwa mase kukhulunywa indaba yakhe esezelwe uthi ngingakakubumbi ngakwazi ekwazini kwami ngakunikeza ne-assignment ngase ngivele ngikuthwele vele uma wakho nje uyakuthwala unento yokuthi khula phela nawe ube indoda ngelinye ilanga uNkulunkulu une-assignment yakho ukuthi lo muntu ngamthwala ungakamthwala na na usuyabona ukuthi nanamhla ephethwe wuwe umncelisa umondla wayengathwelwe wuwe wawuthwelwe yimi awalibonga igama kaJesu bazalwane uyazi namhlanje sizodilitha nalento ehleli kubazali ukuthi yithi esinamandla okuthwala ingane ukhona uNkulunkulu othwala nayo bazalwane uhobona ngoba uyakwazi ukumthwala umuntu umfundise yonke imiyalo yakho efikelwe isikhathi sokuhlubuka nje aphume nase sekufuneka ini sekufuneka uNkulunkulu othwala nayo lapho hayi futhi akafunekanga ngoba sekubheda izinto kwasekuqaleni uyo bekade kuthwele isimanga ke bazalana uthwala ukuthwala ungakafiki akuthwala usesesibethele usesibelethweni athwale nomama osuke ethwele osesibelethweni amthwale sezelwe amthwale emncelisa amthwale esikoleni amthwale emondla umama athwale umama athwale nengane uyathwalana uNkulunkulu bazalwane uyathwalana uNkulunkulu bazalwane uyathwalana haleluya ziningi izinto bazalwane ezingamathembe sike sabamba zona satshelwa zona ukuthi ziyathwalana kodwa akaze ngimbone othwalana njengoJehova uthi uDavide sengimdala namalanga amaseyabala kodwa akaze ngimbone okaJehova enqotshiwe uyazi sengiyathola namhlanje ukuthi why uDavide esho kanje ngesibindi ubamba into eyodwa ukuthi uJehova uyathwalana ukuye kwafika ibhele elusa izimvu laphozomela izimvu alibonga igama kaJesu haleluya ngamandla ongasiwona womuntu nangamandla angawazi ukuthi wayewathathaphi waqonda kulo walibamba walidwengula waphinde kwafika ingonyama nayo yenza okufanayo waphinde wayibamba wayidwengula wahamba wayobhekana noGoliath umFilisti ongasokile alibonga igama likaJesu uNkulunkulu omthwala ebheleni noNkulunkulu omthwala omthwala engonyameni waphinde wamthwala esebhekane noGoliath haleluya uyazi bomama bobaba akuhle nje ukuthi ubaba engathwalwa akuhle ukuthi umama engathwalwa akuhle ukuthi ikhaya lingathwalwa akuhle ukuthi abantwana bengathwalwa ekhona othwala nayo izandla zakhe ibanzi bazalwane sinela sonke lithi izwi lenkosi umhlaba umhlaba usentendeni yesandla sakhe. Esandleni sakhe mayisibuka usibuka sonke esandleni sakhe bazalwane. Haleluya. So into yakhona yi-showcase ukuthi uNkulunkulu esamkhethayo nesimkhonzayo sommemezela la uyathwalana. Bazalwane uyathwalana uNkulunkulu. Uyathwalana uJesu. Haleluya. Uthi ohlabelela kahle uthi wongithwala nami umhlobo wami. Athi nawe ngakuthwala. Haleluya. Ake ngichaze nakho bazalwane okunye sesizothandaza. Uyazi enye into emnandi ngokuthwalwa. Siyabingelela induna yenkosi baba Madida alibonge igama kaJesu. Uyazi ukuthi enye into enhle ngokuthwalwa. uJesu bazalwane uke wayisho lento wathi wozani kimi mina nonke enikhatheleyo nenisindwayo. Ubabizelani ngizobathwala amahlombe amabanzi. Ngikwazi ukuthwala abantu abakhathele, ngikwazi ukuthwala abantu abasindayo. Lalelani, akashongo ukushiyana imithwalo yenu. Haleluya! Kusho ukuthi noma ngabe uza namuphi umthwalo wakho, akabuki umthwalo wakho bese ethi ngeke ngilunge kulo mthwalo wakho, ukuthwala nawo. Ahambe nawo kalula. Lalelani bazalwane, lalelani bazalwane, okungafuneki obukade ukuthwele bese kuyiwela khona endleleni. Uze usuhamba kalula, kwenzeke njani? Ngizizwa sengilula, uthwalwe uJesu othwala naye. Iyathwalana inkosi yamakhosi. Haleluya! Kungaba yiphutha bazalwane ukuphuma la ungenayo umuntu okuthwele. Engathi ngabuza nje namhlanje, ungabuza oseceleni uyibuze wena ukuthi konje ngithwele ubani. Ngisafe kulezi zandla ezingiphethe. Haleluya. ODavide bayishumayela kahle lento bayisho kahle bakababona ibhele lifika wathi awungisafe la. Kuthe noma sekuqhamuka umuntu wathi awu umuntu uyini kunengonyama. uGoliath uyini kunengonyama ogqoke ezensimbi impela osabekayo uyini kunaleli yabhele lake lafika ngabona lo nkulunkulu engithwala. Haleluya! Uyathwalana uJesu bazalwane. Awu amen. OAbraham bengakutshela masifika lezulwini alibonga igama kaJesu. Kuthi hey wakwangithwala mina uNkulunkulu. Wakwangithwala isivaliwe indaba yami nje iphelile. Kuthi nje hayi Abraham usumdala nomama usemdala nabatwana ngeke usabathola. Indaba yakho nje ibekwe ithi uthi nje ayiphelile indaba yakhe le. Hey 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 wasabela kothwala nayo ema embiza ethi phuma ezweni lakini phuma ehlotsheni zakini phuma nasendlini kayihlo alibonge igama kaJesu lokho kusabela kwakhe kwamnikeza ingane imvelo ithi ngeke sayithola uyathwala umhlobo wethu onguJesu. Uyazi bazalwane, wagqabula izinto eziphambana nemvelo. Kuthiwa isekupheleni kwabesifazane ngeke sakwazi ukuthola ingane lo muntu lo, kodwa yafohla indoda yasezulwini ngoba ungena kuvaliwe, wafohla wabhodloza ibeletho eyivaliwe, wavula ibeletho eyivaliwe, sekungena othwala nayo. Haleluya! Ngicela ukukunikeza isiqiniseko namhlanje ukuthi noma ngabe yini obuyifisa uyikhulela uthi ngifuna ukuyizala lento, anginawo amandla okuyizala, ukuthi nangu namhlanje ovula ibeletho, nangu noma ngabe yini oyikhalela uthi bengifuna lento, kungebe ingane njengo-Abraham wayesesidingweni sengane, kodwa lento isimbolaza yonke into engabe isidingo sakho, uthi kade ngizama, kade ngifuna lento. Haleluya! Angingazi ukuthi ngizoyithola kanjani. Ngidlala abantu bangehlisa intaba, banginyusa intaba, bangishonisa emanzini, bangikhipha emanzini, akaze silunge isimo sami sibe worse. Can you try lo Jesu othwala nayo? Ungamzama lo Jesu othwala nayo namhlanje? Lalela. Ungasabi ezinye izinto esuke siyithole sinikezwa abanye abasithwele, basinikeza kube neperiod ethile kuthi umuke wayeka ukuthi kuyophela yonke lento yakhe ishabalala. Kodwa sizwe isimanga, sizwe isimanga ukuthi ngiyokuthwala uzuguke nasebudwaleni bakho. Ningakhohlwa bazalwane, ngithe uma esithwala usithwala nayo yonke impahla yethu. Kusho ukuthi bazalwane, uNkulunkulu uma konke akangibusise ngakho noma ngabe yini, uma ngike ngathatha yena ngavuma ukuthwalwa uye, sekuyi-responsibility yakhe ukuthi akuthwale. Hayi, angisadingi ukuletha ngawani ubaba ngicela uvikele ngani uthwele mina konke okwami kusegameni lami, uma uthwele mina uthwele nakho. Kusho ukuthi mangiwubaba ngakhetha ukuthatha uJesu wathwala mina, uthwele nomndeni wami. Uma ngiwumama ngakhetha ukuthatha uJesu, uthwele mina, uthwele nabantwana bami. Sekuvela lapho ukuthi oh sonke lesikhathi sehluleka kangaka nje einganeni zethu, kufanele sishintshe umuntu obekade sithwele, sishintshele ngapha. Uyazi nje kune exchange uMoya oNgcwele azoyenza namhlanje. Abanye uyabancenga babambelele, bafuna ukufela kuyo into afele kuyo. Idla konke, idla kwasana. Kodwa uJesu uzokuncenga. Uyazi sethembisa sena sisiphi? Ilesi sokuthi ngiyobuyisela nokudliwe isikhonyana. Okwakulahlekela ungakafiki kimi nginamandla okukubuyisela. Kwangesiyo intando yakho, wathola umuntu orongo wakuthwalayo. Kodwa nangu uJesu othwala naye ebusuku. Nangu uJesu othwala naye ebusuku. Uthwala intombi, ethwala insizwa, ethwala ikhehla, ethwala umama, ethwala isalukazi, ukuthwala ngisho ebuncaneni bakhe ehambe nawe. Sekuyavela ukuthi laba bantwana esibagomoshela kusibona abethu masingakamnike, masingakabanikeli kobathwalayo. Noze niguge. Uyabona nje wena usungenile wafika la kuJesu, uyoze uguge uma inkosi kwabele leso sabelo ukuthi uyofika kuso. Noma sengigugile ngiyohlala phansi ngithi bantwana bami, uNkulunkulu engihambe naye ngamthatha ebusheni bami ungithwalile kwaze kwazoba manje. Ningasuki kuye, uyathwalana, uyathwalana bomama, uyathwalana bobaba, uyathwalana, uyathwalana weyinsizwa, uyathwalana uNkulunkulu. Bathi omama masikhula ngazi ngayifihla le ngane yami, ngiyayibona ukuthi ilungile, ayifani nezinye. Ngicela ukukutshela nayi indawo yokuzofihla namhlanje. Yazi namhlanje sizoshintsha, bengikade ngikufihle ngapha, ngizokuthatha manje ngizokuthukusa kuJesu, ngizokunikeza uJesu, ngizolala ubuthongo. Ibulaliswa yini ubuthongo? Usephethe uJesu ongozeli ongalali. Umehluko wakhe kwabanye abathwala naye, akozeli, akalali. Olonto uIsrayeli akozeli unjani bazalwane? Akalali. Kusho ukuthi mangilele ebusuku usuke ngibhekile. Haleluya. Ukuthwala ngisho usekuthunjweni, noma ngafikelwa ukuthunjwa uyangithwala uNkulunkulu. Wobuza koJoseph uma ufika lezi ukuthi kwenzakalani. Bake baba zigqila badayiswa eGibhithe, wamthwala uNkulunkulu. La ngafi iphupha kalibeke kuyi iplan akade naye engakamgcwelisa, engakambumbi. Iplan kaNkulunkulu yangafa ngoba uyathwalana uNkulunkulu. Haleluya. Wake wathwala oHana bazalwane. Isibeletho sivalekile, bezame konke kwabantu. Kusho ukuthi yonke imizamo ezanywa ngabantu iphelelwa isikhathi. Sekudingeka the supernatural power. Amandla amangalisayo aqhamuka ngaphezulu. Othi noma uthi uyawabheka uzama ukuwatracer uthi uphunyuke kanjani lo muntu. Uyabona abazalwane namhlanje khona abantu okufanele bephunyuke, uma bephunyuka amadimoni eshayisane ngamakhanda ukuthi nimiyeke kanjani waphunyukela kulo Jesu lona, ngoba sebena 40 years obaba uNgubane bana 70 years bafika kulo Jesu kade sibafuna. Uyazi ukuthi umuntu mayeke wafika kuye sebesakwazi ukumthola. Sifihle enqabeni bazalwane nguJesu. Haleluya. Awalibongwe lidunyiswe igama lika Jesu. Haleluya. Kunoma ngabe ubani ozwa lo mlayezo namhlanje, nozothatha isinqumo namhlanje, lalela, ufuna ukunika iassurance. uNkulunkulu loza kuye, uJesu lozomamukela, akashiyana. Wakwathwala enye ifamily kanti yenza ubudlelwane naye, ifamily yakwaLazaro. Wagula uLazaro waze wafa, kwasho ukuthi uyathwalana. Hey hey bazalwane, kwasho ukuthi uyathwalana. Noma usufile ngenza noma ngabe yini, wabayeka waze wangcwatshwa, waze kwathiwa useyanuka. Kwasho ukuthi bangene esivumelwaneni noNkulunkulu othwalwa naye. Mhla kufanele leya family iyahlonishwa namhlanje ukuthi hey, uNkulunkulu waleya family loyana wakwavusa umfowabo esefile, eseney'nsuku ezine esenuka, wamvusa uNkulunkulu, wathukulula, waphinde waba umuntu ophilayo. Alibonge igama kaJesu. Haleluya. Bakhona abazalwane esibabonile behamba phambi kwethu, inkosi bathwale bathembeka. Kusho ukuthi noma ibanetha zibanetha bathwele, noma kufika amalanga bomlilo afika bathwele. Haleluya. Kwake kwehlelwa indoda uJobe, yalahlekelwa impahla yayo yonke. Kwasho ukuthi uJobe wayethwelwe, walahlekelwa impahla yonke, incebo yakhe yonke, wazolahlekelwa ngabantwana bakhe. Kwasho ukuthi wabamba isivumelwano ukuthi awushintshi isandla esakubambayo. Eish. Haleluya. Shaka pasuma andiko samaya. Utakasune mahatoko satakasota. Bam-advise abangani bakhe ukuthi hayi Jobe ngeke. Indaba zakho zinjena nje wena wenza ukuthi nokuthi phenduka. Kodwa bayangazi ukukhuluma kwenu njengabantu ngoba abantu bayakhuluma. Kodwa uma ngithi ngiyabuka nje iyodwa into engiyaziyo. Isandla sakhe ngisasizwa singibambele. Yebo amathumba khona agcwele umzimba wonke. Ingane ifile impahla ilahlekile. Kwenzeke lokho nalokho. Kodwa iyodwa into engiyaziyo ngakashintshi. Uyazi uSathane wayenokhela ini bazalwane? Wayenokhela ukuthi nje akamphike uNkulunkulu amthuke bese yafa. Alibonge igama kaJesu. Kwasho ukuthi uJobe wayibamba lento wathi noma ngahlubukwa zingane zami noma ngafa ingane zami akusiyinto yokuyekwa ngiyikuyeka la ngiyofela kuye lo Nkulunkulu. Uthi ngafika ngiyize ngiyabuyela kuye ngiyize ngoba ayiyekwa lento. Hey, ayiyekwa lento. Ayiyekwa lento. Ayiyekwa lento. Ayiyekwa lento. Ayiyekwa. Noma ngabe uyezwa ukuthi kuthi dedela. Hey bazalwane noma ngabe uyezwa ukuthi kuthi dedela. Ungabusadedela. Lo wakubambisayo 10 years ago, 5 years ago, 40 years ago useseduze ukubuya. Duze ukubuya yazi into ayifunayo yini? Ufuna nje ukufika ubambe lapha phakathi bamba khona. Wasinda enye indoda igijima yayozobamba impondo ze-altar. Athi noma kuthiwa ngiyafa ngifele la. Wafela endaweni e-right wafa. Ebamba impondo ze-altar. Zazisho ukuthini indawo yokufela ukuthi nje uJesu asimyeke. Ngicela ukuqinisa umzalwane noma ngabe udlula kiphi inhlupheko akadlula kuyo manje. Lalela dadewethu mfowethu. Uyakuthwala ukuthwele nakuleyo nhlupheko leyo. Ngicela ukukutshela abanye bafile bedlula kuyo bengathwele umuntu. Lento yokuthi umile nje akusiko ukuthi uthi omunye uNkulunkulu awungibulale kanti awungibulali ngani? Ethi uNkulunkulu ngihlushwa into eyodwa uthi ngisakuthwele wenza isivumelwano nami wena ngikubambile ngesandla sami kanje. Ngihlushwa lento yokuthi awakajiki. Ngikuthwele futhi uyabona into engikuthwalele yona ke manje. Ngeke ngisakuyeka kakhulu uma ususenhluphekweni. Ngikubambela ukuthi nalaba abanye beze bebone ukuthi naso season umuntu ngiyamthwala. Halimoshanti khazona. Ngiyamthwala. Kubheda ingane ekhaya kuthwala uNkulunkulu ubaba. Uvuka uqhubeke uhambe uyomkhonza inkosi. Ufika uthi libongwe ngabantu libongwe zingelosi. Kushintsha umama uthi inkosi isewuya ishintshile. Ngixoshwa emsebenzini ngithi inkosi iseyiya ngixoshiwe kuyo. Ngixoshwa kuyifamily ngithi uJesu usewuya ngixoshiwe kuyo. As long as angithwele kwanele. Shaman talisoman usina a. Uli kasune kesomohaya. Oh Jesus. Koraboshata kazuma handa. Haleluya. Oh nayo inkosi ethwala naye ebusuku bazalwane. Izwe isandla somusa izothwala abanye. Haleluya. Bengahamba nababili bengavumelene. Cha ngeke. Vuma ukuthwalwa nguwe. Lalela lento ayinzima nje ukucabanga wena. Nala uthwalwe khona watshela ukuthi uzothwala wavuma. Nala kuyavunywa. Vuma ukuthwalwa nguwe. Ngiyonitshatha. Nginithwala. Abantwana ba-Israyeli bosimangalele eGibhithe. Bositshela ukuthi hey hey thina sazi inyoka ezake zavuka ehlane zivukela abasebehlubuka bethi asisafuni ukuthwalwa yilo nkulunkulu lo. Zathi mayivuka esediniwe edinwe ukuthi siyamhlubuka sithi asamfuni manje zibangqofa abanye waphinde wavela futhi eyisixazululo. Wathi Mose zakhela inyoka yethusi bese uyayibeka uyiphanyeke. Kuzothi wonke ozobe lunywe lezi nyoka mayeyibheka noma ngabe inabungozi buni upoison okuye uzobe usuncibika lapha. Lithi iBhayibheli bayibheka inyoka yethusi bonke abayibhekayo babuyele esivumelwaneni naye ukuthi inkosi isonile asiseyukuyeka basinda bafa. Kusho ukuthi kulolu hambo lolu nje usivele uhambeni lawo bakhona abanye abayekayo siyabathandazela ukuthi bengayeki namhlanje. Ungadiscourage nayibo ukuthi bake bayeka. Ayekwa lento. Ayekwa lento, ayekwa. Ayekwa bomama ayekwa, akayekwa uJesu, akayekwa. uJesu akayekwa indawo yokufela, indawo yokufela. Indawo yokufela siyabona ubufakazi bazana ukuthi ubani uyofakaza ngami. Ubufakazi obukhulu bonke obushayelwa amazulu ihlombe ukuthi nje waze wafela endaweni eright. Sesibonga lokho ukuthi wafa ehlusha ehlushela ivangeli wafela endaweni eright. Sesibonga lokho ukuthi wahlushwa zingane akangabikeka uNkulunkulu wamthwala umzimba mhlawumbe wazwangenwa ubuthakathaka, kodwa sibonga ukuthi akashintshanga wayiyeka lento, because abaningi bashintshe ngenxa yezimo, kodwa sobabuyisa namhlanje. Umoya ongcwele uletha izwi lokubuyisana ukuthi hayi, noma sekwenzeke kanjalo ngisakushekelela mina, hayi buya, buya, indawo yakho isekhona, buya ngizokuthwala. Uyathwalana uJesu bazalwane. Ayi kulamashunta uyathwalana uJesu. Engathi ngalinye ilanga ngake kuma abantu abathwalile uJesu bebala igigaba zabo, singasafundi oDavide lapha eBhayibhelini sebefakaza ukuthi hayi kuke kwenzeka ukuthi kufakaza, futhi kufakaze nalabo ababonile le ndoda ike yehlelwa ukuthi lo mama uke wehlelwa ukuthi lo sisi uke wehlelwa ukuthi lo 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 bhuti uke wehlelwa ukuthi, kodwa wamthwala uNkulunkulu. Kwala noma izitha zethu sezithi ziyayifake lento sizama ukuzenza thina, iphika ukuthi eh ayifani, konke engekho kuwe ekhona kubo. Wobuza kubantwana baseGibhithe uma kuyokwenzeka sibonana ngalo, ukuze nabatwana baka-Israyeli ukuthi kwenzakalani mhla uNkulunkulu ebathwala ethi isimanga evula ulwandle olubomvu. Ulwandle walivula, umhlabathi woma gelekeqe, bahamba emhlabathini baze bacosha amatshe. Wabavumela uNkulunkulu ukuthi becosha amatshe ayoba isikhumbuzo, bawathwala baphuma nawo, bawela nawo. Kuthi lokhu awu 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 lokhu kuyoba isikhumbuzo nakubantwana bethu ukuthi uNkulunkulu wake wasidabulisa ulwandle olubomvu sawela. Ungazi ukuthi babengazi ukuthi kuzokwenzekani ngezitha, ngoba phela indlela isivuliwe nezitha ziyeza. Lithi bathi sebewelile, bawela nawo lawo matshe lawo, baba ngaphesheya, zeza nezitha zabo zithi ziyayizama lento. Bazalwane, amandla awafani. Amandla owawatholayo uwathola ngokumukela uJesu awafani nawabezi nawabezizwe, noma bengakufake bezama ukwenza njengawe, asifani. Uthi uMoses, Nkosi, uma ungahambi nathi asiwukhuphuka lapha. Usethi ke ubukhona bakho yibo busenza sahluke kulaba bantu. Kusho ukuthi uma umukela uJesu namandla kwenza wehluke kwabanye abantu. Musa ukuyifanisa nabanye abantu. Zezi izitha zika-Israyeli abaseGibhithe. Hawu, umhlabathi uvuli uvulekile, kusho ukuthi onkulunkulu bethu baseGibhithe bahamba nathi, ngoba babengabonanga ukuthi uNkulunkulu wenzeni ngale nkathi evula ulwandle. Hawu, siyaqala lokhu, abangabe sadonsana nokudonsana, lithi nabo bakuzama bangena olwandle, kodwa uma bengena manje wabayeka uNkulunkulu bangena, baxakwa into yokuthi iy'nqola zabo manje nakho iphinyazeka amasondo, into engajwayelekile. Ababishanga. Awu Nkosi yami, bazalwane, sizweni izweni le izweni, bazalwane, le ndaba. Ababishanga, bahambe phambi kwabo because isandla senkosi besiphezu kwabo. Beza, awu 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 awu, beza bangahambi nesandla senkosi. Umhlabathi uyafana, ulwandle liyafana, kushintshwa ngalutho. Indawo abazohamba kuyo bayawabona amalobo ukuthi kuhamba abantwana bakaNkulunkulu la, sohlulwa yini nathi ukuhamba? Wabalinda uNkulunkulu bangena. Mhlawumbe wayishayela impi wathi qhubekani kuyahambeka, siyabafica. Bebethi bangobani? Bangena, akasekho noyedwa. Baxwayisa ukuthi hayi bafethu, la bantu basheshe bawela, siboni manje nakhu sibisha, kusho ukuthi bahambe kanzima kanje. Bangena, bangena, bangena bonke. Kungena abantu abangafani, kudlula abantu abanesandla, kuzolandela abantu abangenaso isandla sikaNkulunkulu othwalanayo. Okay, kudlula abantu abathwelwe uNkulunkulu, kwalandela abantu abathwelwe womunye uNkulunkulu ongafani noNkulunkulu wase-Israyeli. Lithi iBhayibheli idwala lethu alifani nelabo, nabo bayakwazi lokho, lezitha zethu ziyakwazi. Uma sebengenile kwenzeka isimanga. Wathi kuNkulunkulu ke Moses, yimi ebengivula ulwandle ngilivulela abantwana bakho. Khona ama-benefit atholwa abantwana bakaNkulunkulu ongesiwa wabantu bezizwe. Wathi seku-right, bawele bonke, yabona baphelele bonke, akekho osele ngemuva. Yes, khona nanamatshe ngize nakwazi ukucosha namatshe, kusho ukuthi makhona owile benizombona. Phamisa induku yakho-ke manje ulwandle ulivale, sebengene bonke abaseGibhithe. Waliphakamisela lithi labamboza ulwandle, labakhukhula bonke. Wezwakala uMiriam ethi hlabelela kuJehova ngoba yena. Namhlanje, uyazi namhlanje, uyazi namhlanje khona okuzothiwa ku ihashi lomnikazi walo uphoso lwakhe. Bayahamba abanye ngoba yena ihhashi nenkweli yalo, ihhashi nenkweli yalo. Jesus, uJehova ukuphonsa olwandle. Uyazuguge wena naloNkulunkulu wakho, uyazuguge wena naloNkulunkulu wakho. Kuyoqopheka umlando endaweni yaseKhenani ukuthi khona uNkulunkulu owathwala umuntu waze waguga. Lento yayibanikeza i-assurance ukuthi njengoba senithwelwe yimi, noma ubani ongathi uyanilandela ngeke salunga. Wathi angimemezela ukuthi noma ngabe ubani oyokulandela ngeke salunga, noma ngabe ubani okulandelayo ngeke salunga, noma ngabe imaphi amadimoni akulandelayo ngeke salunga. Uthembeni, ngithemba ukuthwalwa isandla sakhe, ngithemba ukuthwalwa isandla sakhe, ngithemba ukuthwalwa isandla sakhe. Hlabelela kuJehova, hlabelela ngoba yena, ngoba yena. Jesus kushamanda ihhashi nenkweli yalo, ihhashi nenkweli yalo. Urapakatoshamanda rukasota urapakashotokosama uJehova ukuphonsa. Bathi ngubani onjengawe Jehova phakathi kwabo nkulunkulu, phakathi kwabo nkulunkulu? Oh, ihhashi nenkweli yalo, ihhashi nenkweli yalo, ihhashi nenkweli yalo. Ukuphonso lwandle, ukuphonso lwandle. Cela siphakameni, sesiyathandaza. Usezethulile othwalanayo, ucela iresponse yakho, uthini? Ucela ukukuthwala ebusuku. Ngicela sivala amehlo ethu. Hey, uyabona lapha athi uhluleka khona namhlanje, usuku lokugcina, ihistory lezokwenzeka le ukuthi ngishikile ubusuku bonke. Awukwashikile oPeter, benza into abayijwayele, bathi bake babamba, bathi sishikile ubusuku bonke asibambanga lutho. Omunye uthi ngishikile iminyaka yonke yokuphila kwami, akaze kuhlangane lutho. Ngicela ukukutshela, istatus soPeter sashintsha mhla behlangana noJesu. Lithi babamba inhlanzi ezimangalisayo abangazange beyibambe kwasekudwebeni kwabo bonke, ama expert bazalwane ekudobeni. Kusho ukuthi bazalwane, noma ngabe yiphi into oshikile wayizama uyifuna sonke isikhathi wangayithola, nanti ithuba lokuyithola bazalwane. Uma uke wathola yena, uthole konke. Ngicela sivale namehlo bazalwane, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Khona abantu namhlanje okufanele beshintshe izandla. Uyabona nje namhlanje kuzoshintsha i-exchange, kune-exchange yezandla. Isandla sesiqalekise besikubo siyashintsha, kungena isandla sesibusiso. Kodwa yonke lento ilele ekuthenini ivume. Ngicela bazalwane namhlanje uthi nje hayi Nkosi sangishikilile ngizwile ukuthi uyathwalana ngiyafisa ungithwale ngifisa uthwale nekhaya lami ngicela ukwakha ubudlelwane nawe namhlanje uphakamise isandla sakho lapho ukhona khona sithandazeni nawe ntambama egameni likaJesu. Oh what a night. Oh Oh what a night bazalwane. Oh what a night bazalwane, what a night bazalwane. Ngicela lapho khona nasandla ngiyasibona dadewethu. Ngiyasibona isandla mfowethu oh oh bazalwane. Bashintsha isandla sokubathwala bazalwane. Ungabuki umuntu. Uyabona njengoba sila umuntu uyibuka yena akusiyo imoment yokuthi ubuka abanye abantu yokuthi uyibuke wena uyazi wena bona bazi abantu. Haleluya. Oh haleluya. Bazalwane ngizwa umusa kaJesu omkhulu ugcwele kuleli tent. Haleluya, haleluya. Inyembezi zeminyaka osuyikhalile ithuba lokuthi izokwesulwa lezi. Uma sezesulilwe azesulelwa nje ukuthi zophelela la ethendeni. Yiphakade lakho ukuthi uzohamba manje uzohambe nomuntu okuthwele. Ngicela niphakamiseni izandla zenu ungazehlisi bazalwane. Egameni likaJesu nginibonile ngicela ngenkulu inhlonipho istep esilandelayo uphakamisa isandla sesibili sokuthi uze ngaphambili. Sizawuthandaza nawe ngicela usuke lapho khona uze ngisibonile esinye isandla ngapha dadewethu ngisibonile. Iyona ndlela yokungena akukho okunye bazalwane akukho okunye. Uma uke wageja leli thuba leli awuyenze ekhaya ipheleliswa la inkonzo ngaleso sikhathi. Lithi iBhayibheli eh, echibini laseBethesda kwakwehla ingelosi zama zama isichibi. Kuthi noma ngabe ubani ongenile echibini ngesikhathi lizama zama ngaleso sikhathi sokuzamazama kwechibi asinde noma ngabe unasiphi isifo. Nanti ichibi lasezulwini liyazamazama. Ngicela sibashayeleni izandla bazalwane. Ngikubonile dadewethu. Ngicela uzeni ngaphambili egameni likaJesu. Ngabheka ngapha bhuti wami, ngabheka ngapha ngaphambili. Sengabajoyina bazalwane. Sengabajoyina bakhona abanye abantu abebephakamisa izandla. Ithuba lakho lokushintsha leli impilo yakho le. Ithuba lakho lokuhanjelwa amazulu. Nanti ithuba lakho lokuhanjelwa amazulu. Mawami, dadewethu uyavuma ukuhamba usathwele lento lalela enye into uMongcwele akayishilo la akashongo ukuthi lahla ngokwakho ukuthi uzolahla kanjani umsebenzi wakho uqathaza izinto endleleni ziwela zona musukubanjwa ukuthi hey angazi ukuthi ngizodedela kanjani okukaJesu lokho namhlanje nje uyakubiza ukuthi nje vuma woza kimi usengabajoyini usuke lapho khona uyazi ayikho into ebaluleke njengale bazalwane ebaluleke njengale siyenzayo manje la leyo ukuthi ke abantu sebezwile izwi kaNkuluNkulu ingqongqoza inkosi bese beyaphenduka bezeni bezoyihlanganisa ukuphila kwabo noJesu omunye uthi ngilinda ikusasa awazi ikusasa ukuthi izofika nani kwasebusuku nje ukuthi uyolala awazi ukuthi ubusuku kuzokwenzakalani bazalwane ithuba lokhanjelwa kwakhamazulu yilo leli haleluya ngiyakuncenga ukuthi ngicela usuke lapho khona uzeni sawuthandaza egameni likaJesu ngincengela ukuphila okuphakade haleluya horaboshatha mahanda horaboshatha ukhona bazalwane umuntu esamncengo osele ukhona Yabona lempo oyizwe enhlizweni yakho ngiyizwe enhlizweni yami nami. Ithuba lakho lokuhanjelwa amazulu, ithuba lakho lokuhlangana nenkosi. Ithuba lakho lokuzothwalwa leli. Ezinye izimo zibenza bebe namahloni abantu ukuthi ngiyaziwa nje bazongibuka namanje ukuthi ngizohluleka. Uhluleke ngoba ungaphethwe uye. Nangu uJesu efuna ukuzobamba impilo yakho. Ngicela thina siphambili siphakamiseni izandla egameni likaJesu. Ngicela siphakamiseni izandla siphakamisele eNkosini izandla zethu. Usengabajoyina kodwa. Usengabajoyina. Ngicela ibandla libalekelele ukusho lomthandazo ezokusho kanye kanye nabo. uNkulunkulu akubusise dadewethu. Ngicela sishayeleni uNkulunkulu izandla bazalwane. Korabo shatha khonza mahanda rekhe kosimahanda. Oh Jesus. Huli khasune enamo sonta khazunta. Uh. Siyabonga dadewethu. Hula mashanta. Bekubusuku bakho lokubukhanjelwa uNkulunkulu. Usengabajoyini, usengasuka lapho khona ubajoyini. Usengasuka usaphakamisa nesandla vele usuke nene hani vele usuke uze ngaphambili sothandaza nawe egameni likaJesu. Ngiyakuncenga ngicela usuke lapho khona sothandaza nawe. Lempo obhekene nawo sabhekana nayo nathi. Kodwa sathola isimanga ukuthi mhla siyehlula kwaba usuku lokhanjela kwethu impilo yethu yavele yashintsha total. Iwine lempi. Uma ungayiwinanga la ngeke uyiwine ekhaya. Udinga ukuya ekhaya uyobhekana naleyo ushiye ekhaya usunqobile vele. La bezela nje bazothola amandla okunqotshwa. uNkulunkulu anibusise. Odadewethu uNkulunkulu anibusise. Ushakhatha mahanda libo khosama. You can still join them. Silindele ukukhala kwecilongo noma ngabe nini bazalwane. Uyabona laba noma ngabe thiwa likhala ebusuku noma ngabe likhala manje siku yilapha sebe sebehlanganisile nenkosi vele bayahamba bazalwane. Silinde umuntu esingamazi ukuthi uzofika nini athe nje hlalani nilindile. Sobalindisa abantu ukuthi yithi noma ulele ulinde kahle. Yithi noma ufikelwa amaphupho amabi uklinywa izinto ezimbi lapha kodwa uthi ngilinde kahle ngiyabonga Nkosi ukuthi icilongo alikhalanga ngisalinde kahle. You can come and join them. Shaka mahandi nkosatha mahandi nkosina mahaya. Ngicela niphakamiseni izandla sithandazeni nani egameni likaJesu. Phakamise zombili izandla zakho. Ibandla ngicela libalekeleleni bazalwane. Hallelujah. Hawu bazalwane kodwa umoya wami uyahluleka phakathi unesililo bazalwane. Kunesililo kunomuntu osasele bazalwane. Hallelujah. Nangu uJesu ekhalela lo mphefumulo bazalwane uyawukhalela. Uyabona ukuthi uyancenga wena uyakulilela uJesu uyakulilela. Khona umuntu olilelwa uJesu bazalwane amkhalelayo ethi nje ukuphila kwakhe akuhlangene naye. Ngicela usubuke sizothandaza nawe. Shakapahasuna maya. Holy kamazunde kezoma manda liko seteke maya. Hula kasune ekiduse mahanta. Suka uzohlanganisa ukuphila kwakho nenkosi. Ungazibi Jesu uyakubiza. Kasina. Dadewethu uJesu uyakubiza. uJesu uyakubiza. Suku uzohlanganisa ukuphila kwakho naye. Umoya ongcwele uthi angikuncenge. Uyakubiza uJesu. Sabela, uyakubiza uJesu. Suka lapho khona sothandaza nawe. Rikapasunemanda. Uyabona ngapha ummeli bazalwane usimele usimele kuzo zonke izono zethu. Ngalo uyobe sewumahluleli. Ekwahluleleni kwakhe lesahlulelo sohlala ukuthi ngakubiza ngikuncenga ngithi woza kimi. Ngangisewummeli ngifuna ukumela indaba yakho. Njengamanje ngumehluleli. Awulimukelanga izwi lami. Nayi indawo ekufanele. Cela siphakamiseni izandla. Siyayibonga inkosi. Siyayibonga inkosi, siyayibonga inkosi dadewethu. Bathi nawe futhi usengasuka. Muzwa mhlawumbe omunye engalinya engalimithwa ukuthi bekukhulunywa engathi kuqondiswe kwi-individual usengasuka nawe mawuzwa ukuthi hayi nakho ngiyaphenduka. Yimpi ukuphenduka bazalwane yimpi. Yimpi. Yabona impi eyake yabamba abantu ukudlula yonke ke impi, yimpi yokuthatha ukuphila kwabo bekuyise ekukhanyeni, impi ke leyo. Dlula zonke izimpi okwazile emhlabeni. Dlula zonke, idlule yokuyofesa akusiyona impi leyo. Kodwa leyo yokuthi ungene ekuphileni okuphakade yimpi leyo. Ngoba uSathane usuke ekubambela ukuthi ufuna ukuyokulahla ekubhujiseni kwaphakade. Cela siphamiseni izandla zethu. Sishoni lamazwi emva kwami. Phamisa izandla zakho zombili nje as a sign of surrender noma njengesibona boniso sokuyinikela enkosini. Ukuthi inkosi uJesu Ngicela nishoni lamazwi ngifuna ukwezwa kakhulu kwinina esilapha ngaphambili ibandla libalekelele ukuthi inkosi uJesu namhlanje ebusuku ngiyakwemukela njengenkosi nomsindisi empilweni yami ngibeka uphawu lakho likamoya ongcwele. Ngibeka uphawu namhlanje. Ngicela uxolele zonke izono zami engizenzile. Engizenze ngazi nengizenze ngingazi. Ngiyakwemukela njengenkosi. Ngiyakwemukela njengenkosi. Ngicela sishaleni uJesu izandla bazalwane egameni. Ngicela bazalwane ubaba Somasha uzosithandazela while ethandaza siceleni ingcebo zenkosi sibabekeni izandla ibandla lizobe lithandaza bazalwane siba asharisha sibayuse sibanyuse enkosini ukuthi nje inkosi nampa sebe respondile beza kuwe egameni lika Jesu. Ngicela baba Somasha sikhulekele sibakhulekele egameni lika Jesu. Baba egameni elinamandla kakhulu likaKristu Jesu inkosi. Wena inkosi enkazimulo owukhona emaphakadeni ukhona manje inkosi yoba khona kuze kube phakade. Izwi lakho khuluma ngalo kusihlwa namhlanje izwakele endlebeni zabaningi. uNkulunkulu wethu ongcwele lizwakele uNkulunkulu wethu. Yebo unamandla phezu kwento ezinamandla. Wanqoba ithuna wanqoba ukufa. Wahlula izinto zonke. Yebo nyukela endaweni ephakemeyo. Ungawesokunene sikababa uNkulunkulu umnini mandla. Yebo uzobuya khona masinyane ulande ibandla lakho Nkosi oyithengele lona ngegazi othe lihlezi emhlabeni. Yebo lazondla ngokukholeka. Nampa abantwana bakho Nkosi yami engcwele beze kuwe. Bezwile Nkosi ubabiza basabela ntambama engcwele banqoba behlula izinto yebo bezibabamba uNkulunkulu wethu engcwele balizwe izwi esimemo libamemele ekuphileni onguna phakade elithi zaniniki mina nonke enisindayo nenikhatheleyo ngiyakuniphumuza Nkosi engcwele abawuzanga enyameni nasegazini kodwa Nkosi engcwele balalela ukukhuluma kwakho Nkosi ongafani nokukhuluma kwabantu uNkulunkulu wami ongcwele bathi lacu uNkulunkulu wami abantu bebhekile moya ongcwele baphuma ekulahleni onguna phakade bangene ekuphileni onguna phakade bayangena uNkulunkulu wethu ongcwele bonakalisa amandla akho Nkosi engcwele badonse ngoku ngokwakho Jesus in Jesus mighty holy name. Ngicela